uNkulunkulu akakulonde kubusisa igama uPastor channel inyofliki uNkulunkulu akakulonde akubusisa akuvikele uphumelele ube nozinzo empilweni sibheka la udaba lo maphupho njengenjwayelo at funny moments uthi Jackie pass if ubona ufishi maybe two ezifile ezinye ziyaphila so unokuthi ofishi bamelele inhlanhla nesibusiso ofishi bamelele abazalwane ngokaNkulunkulu bangamela abantwana bakaNkulunkulu osuke wena ubahehela kuphi ezwini nanoma kubaholela kwinkambo kaNkulunkulu ofishi bangamela into eyimpumelelo komunye umuntu futhi yabo so asenze kanje sizibheka ofisha abafile njengamanje umaphupho inhlanzi kuPaul uma ubona inqoba inhlanzi ezifile lokho kusho ukuthola umphumela omubi longawulindele emkhakheni wakho ngenzeka unebhizinisi ngenzeka unomklamo ngenzeka unama plans athile lawo ma plans lawo azokulethela umphumela omubi longawulindele isambulo 8 verse 9 sithi ke kwafa okwesithathu kokudalweyo kwakusolwandle okuphilayo so kungenzeka lokhu kulahlekelwa noma ke lo mphumela omubi uyoza ngenxa yamaphutha azobevela kuwe noma yoza ngenxa yokuthi kukhona ongakwenzanga kahle bese kuletha ini leyo mphumela emibi number 2 umububo futhi inhlanzi kuPaul uma inqwaba inhlanzi zifile lokho kungasho nje intukuthelo kungathi sijeziso esizofika kuwena ngenxa yezono zakho noma ngenxa yokuphambuka noma ngenxa yesiphambeko nje zakho empilweni yabo uZefaniya 1 verse 3 uthi ke ngiyakuqothula abantu nezilwane ngiqothula izinyoni zezulu nezinhlanzi zaselwandle yabo ngikhubekise ababi nginquma abantu ebusweni bomhlaba usho Jehova so la ukuthi lento eyisijeziso lento ewulaka iyokwehlela mhlawumbe uma ubona inqwaba inhlanzi iyokwehlela wena yabona kungahambi kahle ngingathi uyajeziswa lo laka lingavela kuwena noma lingavela ezidalweni zakho depend ukuthi wena ifocus yakho kakhulu number 3 uma futhi inhlanzi kuPaul sithale njengolubu uma ifile inhlanzi ngabe eyodwa lokho kungasho ukuthi usuku ungasho ulahlekelwe utho olubalekile nolukhonzile noma ungasho ulahlekelwe umuntu oyigugu noma into eyigugu ezokuphunyuka njengamanje 2 and number 4 uma futhi inhlanzi la kuPaul ubima inhlanzi ifile lokho ngasho ukuphuphuma kwesisu kungazelelwe komunye umuntu osuke ekhulelwe ongenzeka ngaba uwe noma umunye umuntu osukumazi ngaphuphunyelwa isisu kumuntu okholwayo uma ubona lezi inhlanzi zifile ezinye zisaphila kungenzeka umuntu ebandleni kunabazalwane abazowe ekukholweni ababili kusale mhlawumbe abanye beqhubeke bekhonza bebambile evangelini kodwa kube khona abanye abawayo nabahoqayo emsebenzini kaNkulunkulu noma ezwini kaNkulunkulu number 6 futhi uma inhlanzi la ifile kungaba ungasho nje mhlawumbe kungasho ukudumazeka kungasho ukuphoxeka osuke kuzolethwa ukuphunywa kwamathuba angcono nabe ngakuqula mhlawumbe isimo sempilo yakho ngenxa yamaphutha neziphambeko zakho yabona ukuthi lindela ukuthi uzodumazeka uzophoxeka ngenxa ukuthi kunamathuba azokuphunyuka amahle nangcono ngenxa ukuthi mhlawumbe kuneziphambeko ezithile Hosea 4 verse 3 uthi ke ngakho izwe liyadabuka bonke abakhe kulo badangale kanye nezilwane zasendle nezinyoni zezulu yebo nezinhlanzi zasolwandle ziyakususwa so number 6 futhi umuphupha la enhlanzi kupha wesithale njengolubu mayifile lo ngabe nje lisho ukuthi mhlawumbe kumele ukhuleke kakhulu ngoba wena noma omunye umuntu osondele nawe uzoba nje ukugula ngenzeka unokugula okuthile ukubangwa nezibo okuthile ongaba khona kubunye umuntu ayibona noma ke ngaba ukuthi usuku uzobhana nenkinga eziningi emkhakheni wakho yabona lezi zinto ozabe ukuphila ngazo ezingama opportunities ezingaba umsebenzi ungaba iposition yabo izoba nama challenges kanti esivala ngakho ukuthi number 7 futhi number 8 empeleni mawuphupha la inhlanzi efile futhi lokho ngasho mhlawumbe izinkathazo ungangenzeka mhlawumbe ukhungathekile ngenzeka ukhathazekile noma ke kuzofekela ini inhlelo zakho ungaphumeleli futhi empilweni kuloko sukukwenza ngaleso sikhathi is not something esisually impilo yakho yonke but it's for that moment that particular time la khona kuzoba khona lokuphazamisa kwalama plans lezinhlelo yabona lemiklamo mangunemiklamo namabhizinisi lawo ma project yabo so besibeka ukufa kweinhlanzi ukuthi kungasho ukuthini uma umzalwane njengomfundisi ngenzeka ke wena ebandleni lakho kuzophazamiseka kunabazana abangahoqa nabazana abazoyeka abazowe ebandleni abazo backslide mhlawumbe ebandleni
Yabona while abanye beqhubeka bedumisa uNkulunkulu. Yabona shushu uzobe ukhathazwe yiloko nje wena. Siyabonga. Siweni